Sanibonani kuseni eNingizimu Afrika. Ngosuku olukhulu lokuhlala kwephalamende besikade silindile sonke sihlahla amehlo sifuna ukwazi ukuthi usuku lwanamhlanje liyobe lihamba kanjani. Kuthinta khona-ke ezepolitiki nokuhlala kohulumeni ephalamende. Asikazi ukuthi kuzohamba kanjani njengoba amaqembu amaningi engakaphumeli obala ngey'ngxoxo azibambile namanye amaqembu. Kanti-ke i-DA, usihlalo we-DA uHelen Zille uthe basalindile i-ANC njengoba kungakasayinwa phansi isivumelwano sabo. Uthi uHelen Zille ekubelendile. Uyasho ukuthi lana uma ngabe i-signature ingekho kanti nesivumelwano sokusebenzisana ne-ANC asizukuba khona. Uthi no signature, no coalition. Kanti-ke noMkhonto weSizwe ubukade uveze isimemezelo izolo sokuthi awuye ePhalamende njengoba ilokhu iqalile inkulumo ngo-10 ekuseni le yePhalamende. Asikayiboni i-MK kanti futhi nasey'fungweni ezenziwayo laphayana ePhalamende ezenziwa uZondo azenzisa amaqembu ngokuhlukahlukana wawo, asikezwa uMkhonto weSizwe ubizwa abazobe bewumele phambili. Shuthi uMkhonto ugcina ungafikanga ngempela. Ngifisa ukwazi ukuthi wena ucabanga ngalolu daba ku-comment section asihlangane khona. Okwamanje ngithi nisale kahle.